Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV, nikhuluma naye lapha uPhumlani ezintabeni zaseThembeni kuWard 11 ngaphansi kwaDukuza. Sizela ngodaba nje esizolibeka nje nanguma wameduzo kwami nje banimbona uzobingelela ababukeli bethu mase bachazela udaba aze ngalo. Babukeli bethu ke sicela ukuthi sisalindeke udaba elizoza noma wami nje kungekudala. Sicela ukuthi niqhubeke nanijwayele ukuthi nikwenze ukulike, nicommente, nisubscribe, niphinde nishare ukuze ichannel yethu ikhule ngoba konke enikwenzayo ikona kuzosenza ukuthi sihambe sifike la esifikisa ukuba khona. Siyabonga nje babukeli bethu ukuthi nibe nathi landele kuze kufike kulesi sikhathi ngoba siyabona ukuthi ichannel yethu iyakhula kakhulu, mningi imisebenzi esibhekile neminye esingakafiki kubona. Siyathembisa ukuthi siyohamba sifike bakwethu ngoba kuningi kakhulu esisuke sibhekene nakho kakhulu. Labe singakafiki kubona isithembiso sethu songabaDukuza TV sithi siyeza phela inkinga ziningi kakhulu, abantu baningi abasuke bebhalile ngesikhathi esi1 abanye basifonele. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu nisubscribe, sizodlulisela nje kuma wami asibingelele asitshela ukuthi ubani mase sibikela udaba lakhe. Siyabonga nje mama. Amen, ngiyabonga mfana wami. Ngumamthethwa mina, ngihlala eThembeni eWard 11. Njengoba ngicelele izingane ukuthi azingisize, nginenkinga. Ingane yami yahlangana nomuntu wesifazane ethi ucela izingane. Ingane yami yamtshela ukuthi hayi uzoyithola ingane kumama. Wathena sengihambile ngibuye eGoli, ingane angiyitholi, nasemakhaya lapha engazi ukuthi bayaphumaphi. Wathi sengihambile gogo, ingane angiyitholi. Ngathi mina ingane uzoyithola, isiwasho lesi esasipheka umama. Okay, wathi angimphekele, wakhipha u50 kulo mali. Ngathi angifuni imali enkulu ngoba ngiyakuzama. Wakhipha u50, ngasipheka isiwasho. Ngampela wasiphuza isiwasho, waye emakhaya, wabuya. Ngithe mangibuyile ngimbiza, wathi gogo ngihlangane nomuntu esitenga. Wathi umuntu usuyitholile ingane, okwenza ukuthi ungayiboni, hamba uye emakhaya uyokwenzela ugogo wakho itiye. Ngathi mina usuhambile olenza itiye. Wathena sengihambile ngolenza itiye. Yaphela inyanga, yaphela esibili. Wafona ngisemsebenzini, sakhumbulisha isikhathi wafona ngaso. Kwaku u9 ebusuku. Wathi gogo sengibuye eclinic, bathe sengikhulelwe. Ngathi yena ke wasethi angikwazi ukukhulela ngoba mina bathi angikhuleli. Lathi nesi ngithini ngoba umchamo uyasho ukuthi ukhulelwe. Eclinic eCloud. Wasiphuza isiwasho, wakhulelwa. Sakhula isisu. Mangaphosisi nti wakula iminyaka ngiyazi, kodwa yena uzofika echaze yena ukuthi wayithola ingane, wayithola ngempela ingane yomfana, wayithola isiyedlule. Ngangi-ofile ngaloso sikhathi. Uyena wangibiza wathi gogo ngeke ifihlwe ingane ungayibonanga. Ngafike ngakhuluma ethuneni ngathi gogo namhlanje ngiyakubona uyaphila, unamehlo, unamakhala, uthathwe yini? Phinda wena uveze omunye umuntu. Wavela udadewabo uyaphila, mhlawumbe ufunda u1 noma ufunda u2. Minyaka wesithathu ngile kuyena ngathi ngicela inkomo yami. Wathena ngangithi izokhishwa baba wengane inkomo. So ngalondlela sahlukana. Ngathi mina wena ufuna ukukhokha inkomo, amathi hayi gogo ngizoyikhokha inkomo yakho. Still njengoba sengibizele izingane ngiyabona kuqhubeka isikhathi, akayikhokha inkomo yami. Lo umuntu wasekhaya komama lo. Mawami ngiyakuzwa nje kakhulu. Siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu wakunikeza noma wanikeza abazali bakho isiphiwo, wasidlulisela kuwena isiphiwo, nawe wasisebenzisa isiphiwo esibalekile ngendlela eyisimanga ngoba ngicabanga ukuthi bazongifakazela ababukeli bethu. Baningi abantu abanenkinga le umama akwazi ukuyilapha. Mhlawumbe engicabanga ukuthi ke sekulula ke ngoba umama uzoshiya inombolo zakhe zocingo ukuze sikwazi ukuxhumana. Kodwa bengayenzi ke lento esiyenzakala ukuthi ke uma wami naye agcine esesibizile esefuna ke imfanelo zakhe zalenkomo ayishilo. Engicabanga ukuthi ke abantu abaningi yona into abayazi ukuthi vele uma kwade usizakele ungayikhiphi imali. Kuthiwa uma usizakele sicela ukuthi ulethe into kanje, into ehlezi yenzeka leyo. Mawami mhlawumbe mangingabuza njengoba uthena uke waya ke eminyakeni emithathu eyedlule ukusuka manje uyocela into zakho. Lento ukuthi nihlangane, nixhumane noma
umsize ngalolusizo into eyenzeka kumuphi unyaka mawungakhumbula mangaphosisi nje 2 to 10 2010 ukuthi ngangazi nami ukuthi ngibhale phansi kodwa nje baningi abaziyo la ithembeni ukuthi ngamsiza mina engitshela ukuthi ngiyinyumba angizali ngathi mina uzoyithola ingane ngampela uNkulunkulu wambusisa wayithola ingane noma yaphuma isiyedlule sikhona ezilamayo lengane uthu wonke nje uphilayo odla ukudla ukhona ngaya futhi kuyena athi hayibo ngibona uthule inkomo yami ngifuna ngicela inkomo yami ngoba ngakulapha wawuthi wena uzali uyinyumba abantu bakuhleka wayithola ingane wathe nayi ngizoyikhokha sekudlule 3 years manje ngiyile kuyena noma ngihlangana nayo inhliziyo yami ihlungu ukuthi ngamsiza ehluphekile inkomo yami no siyabonga mama babukeli bethu uma wami njengoba esibhalelile ngicabanga ukuthi siyasiza isikhalo sakhe and siyinto ebaluleke kakhulu ngoba wamsiza kwenzeka ngingayibuzela kuwena njengoba usibizile nje thina siwabakaDukuza TV umbuzo nje ngubhekise kuwena ukuthi ke ikona kuphi obufisa nje sikusize ngakho kakhulu kulesi story lesi nanokuthi ke mhlambe usisi nje bese thatha isikhathi nje noma iminyaka engaka mhlambe njengoba uthi uyamazi uyatohoza yini ngiyabonga nje mama ngiyabonga ngani yami akatohozi kodwa uright ngeke ehlulwe inkomo yami isho ngabe kuthiwa ubeka lo mali ayibekayo ngingabonga ukuthi nje azi ukuthi fanele ngikhokhele ingane mawuthola ingane la ekhaya uyayibonga kube nezinto ayigeza ngayo yena akayilethanga lezi ingane lezi eziphilayo ezimbili anginandaba ke nalokho uyazi yena ukuthi uthuleleni ngifuna nje inkomo yami futhi kwazi wonke umhlaba ukuthi lesi siwasho engisiphekayo akusona isiwasho sokurobha isiwasho nje saziwayo umama unezingane eGoli umama unezingane eThekwini umama unezingane eSwazini umama unezingane eMampondweni umama isho la kaDukuza unazo izingane umama wayihlala eMlazi kaL2063 akuyona umrobhi sho singahamba siye empangeni kubazali odadewabo bakagogo bakama wami bazosho nje ukuthi usisi wayisebenza ngalesi siwasho nabantu ngiyabacela ukuthi imabebuka imabethatha isiwasho kumina hayi ukuthi umuntu ethathe esisodwa isiwasho besethi akusebenzanga dlana isiwasho sikugeqa ngendlela esigeqa ngayo uNkulunkulu bese kubusisa ngengane isho kaDokotela uyakabili kathathu bese uyasinda into engicela nje kubantu bami laba abathola iwasho ishe Stenga ngihlalile Stenga kunabantu abathatha isiwasho kumina beza kumina bathi gogo ingane ezikhona eziswini ngase ngiyasuka eStenga ngase ngiyabuya ngizala bonke abadla iswasho sami abakhulele ngiyabacela ukuthi abayiveze ishempangeni bafonile bathi sikhulele gogo bonke abayiveze ngoba izingane ziba nenkinga mazingagezwanga zingabongwanga ngiyabacela ngilwi nabo mawuthatha iswasho kumina qhubeka udla iswasho ngiyabonga ngane yami siyabonga mawami siyabonga nje kakhulu ngiyabonga nje kakhulu nanokukhulumile usizo lipha abantu umbuzo wami ukuthi usizo lolu oluspecific manje oluqondile ofuna sikwenzele lona ngalosisi lo njengamanje ilona luphi ma gogo ngifuna siye kuyena echaza ukuthi kungani engakhokhi inkomo yami ngamsiza ethi abantu bambiza ngenyumba wayithola ingane yedlule emhlabeni wayithola yesibili ikhona wayithola yesithathu ikhona yena angafuna ukukhokha inkomo yami angisanandaba nokuthi ingane akayilethanga emsamo uyazena uthi uyekeleni mina ngicela nje inkomo yami ngifuna kwazi wonke umhlaba uthi nje ngicela inkomo yami kuye ngiyabonga siyabonga nje kakhulu mama babukeli bethu bakwaDukuza TV ngicabanga ukuthi ke sizwile ke udaba lonke lika mama wachaza nanokuthi ke inhloso yakhe ukuthi size sibe la iyona yipi nje bese eshila ukuthi ke ufisa ukuthi sihambe siyobona ke usisi lo owasizakala ngesiwasho azathola ingane ukuze abone ukuthi uyamlungisela yini into zakhe nanokuthi yini ebambile ngoba kule minyaka ibala umama uthi kusukela from 2010 bahlangana naye wamnikeza lolu sizo ngicabanga ukuthi from leso sikhathi ila akhulelwa khona usisi
njengamanje baku 2026 from 2010 ngicabanga ukuthi mawukuthiwa isifiso besikhona ngisho bethu bekhipha ngo 200 300 mhlambe ngabe siye kupheleni noma ngabe seyaphela. Babukeli bethu sicela nje ukuthi nibe nathi sisazohamba nje sikusisi lo udaba eliqolene naye sibona ukuthi siyamthola yini ekhaya sizwe ke ngeside lakhe ukuthi yena istory lesi uyasazi ke and wazini ngaso ivumelane zayithini nanokuthi ke uzokwenza njani emva kwalokho. Siyabonga nje babukeli bethu sicela nihlale nathi njalo esiqephini sethu esilandelayo kungekudala nje manje sizoqhamuka. Siyabonga nje kakhulu. Ngiphinde nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Nisakhuluma naye ke uPhumlani waKaMhlongo. Sisekhona ke endaweni yase Ward 11 khona eThembeni. Njengoba sithembisile ke ukuthi sizodlulela ke kusisi lo udaba besize ngaye sikhulume naye sizwe ke iside lakhe. Nange usisi ngizocela nje ukuthi babukeli bethu ngimbingelele nje kuphela mase eyithula igama mase siphinde sidlulisele kumama. Siswami usazobingelela nje ababukeli bethu uthula igama lakho. Ungadinwa uqhamuka mhlambe sesiqhamuka namakhamera akukho kubi kodwa nje kunesicelo noma imibuzo nje emincane udaba mama befisa ukuthi alidlulise kuwena. Engakadlulisi ke umama udaba bengicela nje ukuthi ubingelele nje kuphela ababukeli bethu ibeke igama mase ngidlulisela kumama i-microphone. Ngiyabonga sisi. Ngiyabingelela igama uMabusi wakaShabangu. No ngiyabonga kakhulu sisi wami sisi Mabusi wakaShabangu. Ngiyabonga nje kakhulu ngenhlonipho nanokusamukela nje emzini wakho ngoba awumunye ubengasichiliza kodwa nje sabukela nje umusa wakho usamukela sisi wami Mabusi. Mawami ke ngicela ukuthi uphinde ubingelela ababukeli bethu nje bakade ubabingelile ke mase ukhuluma nosisi udaba esize ngalo. Sisi ke umama nje bezokhuluma manje inkulumo uzobe eyiqondise kuwena mhlambe ezobidinga ukuthi uyiphendule egcineni. Ngiyabonga nje kakhulu mama. Ngiyabonga. Amen. Babukeli ngibingelele na uMabusi lo asixabani kunombuzo engifuna ukubuza kuyena ngoba angi-understand kahle. uMabusi ufikile wathi akafika ngifike kundodakazi wami baxoxa belukana. Yayisithi indodakazi yami hayi umama engakuzama ngengane. Ngathi mangifika kungolwesihlanu ngiyakhumbula ngangi-ofile ngathi animbizeleni yona lo ntombazane ethi ayinayo ingane. Wafika uMabusi ngambingelela ngathi ngizwa kuthiwa ingane awuyitholi. Wathi uMabusi gogo sengihambe zonke indawo ingane angiyitholi. Owami umbuzo ngathi ingane uzoyithola Mabusi. Wathi hayi gogo udlala ngami. Ngase ngithi thatha u50 oba angifuni kusasa bosuthi ugogo udla imali yami. Beka u50 ngathuma ingane engathombile yokhamanzi ngamphekela iswasho. Uthe wasiphuza iswasho waye emakhaya wabuya. Ngithe mase ngifika mina wathi gogo kunomuntu enhlangane naye eStenga. Uthi se ingane isihleli kodwa angenze itiye lika gogo. Elami ngambuza wathi usuhambile lenza. Wathi hayi gogo sengilenzile itiye. Ngathi hayi qhubeka ke la ugcine khona. Wasiphuza uMabusi iswasho ngathi semsebenzini kwaku9 wafona ebusuku. Wathi gogo gogo njani uyaphila? Ngathi mina hayi ngiyaphila. Wathi gogo sembuye eclinic ethi mphethwe isinye. Bathe ngikhulele ngina 3 weeks ingane ihlele eswini. Lathela uMabusi ngiyabonga. Qhubeka ke uphuze iswasho. Wasithatha uMabusi iswasho isisu sesikhulu. Ngathi fanele usidle iswasho uzubelethe. Wathi nayi kuthiwa ngabe ngisasidla iswasho. Wafika ngamkhipha intambo mina ngifaka abantu intambo umuntu mayifuna umntwana. Ngafike ngayikhipha lo ntambo ngamnika ngathi hayi ngeke itshingwe yimi wena ofune kuyiphosa toilet noma uyenze njani. Kwaqhubeka safika isikhathi sokuthi uMabusi enze njani ebelethe. Ngathi ngiyafika kwathi uhambe ebusuku mina ngifika ngolwesihlanu. Hayi uma kwashona ilanga kunomunye kumngani wakhe ngeke ngimchaze uyamazi ngathi awumfonela uzuthi kwenzakalana esibhedlela. Wathi uthi gogo hayi akubeletheki. Ngathi mina kufanele wayenqaba ukudla inembe ngithi ngimnika inembe kodwa uzobeletha.
kwathi ebusuku ngo-12 wafona uMabusi wathi gogo sengiphumelele kodwa umntwana uthule. Wathi gogo uyanini emsebenzini? Ngathi mina hayi emsebenzini ngiyayi kodwa ngizukuya ngoba uthi kusasa kubekiwe ingane ngomsombuluko. Wathi gogo ngicela ungifunele indlu yokufihla ingane. Ngasuka ngakaqweqwe ngayifuna indlu sayifihla ingane. Bathi mase beyibeka wathi uMabusi ngeke nibeke ingane ugogo engayibonile ukuthi ingane engempela. Ngakhuluma naye ingane ngathi mntanami namakhalu namehlo nakho konke. Ngicela futhi ukuvele omunye okulama ngoba kusho ukuthi igazi lakho belingcolile. Ngempela ukhona uvumile. uMabusi asaxhumana nami anginandaba ke nokuxhumana nami ngibuza inkomo yami ngifikile kule minyaka edlule ngathi Mabusi ngicela inkomo yami wathi uMabusi ngangithi izokhishwa ubaba wengane sangazwana nobaba wengane izokhishwa yimi inkomo still ngisamlindele njengoba ngibiza laba bamakamera ukuthi akake chaza ukuthi inkinga yakhe kuphi ngoba ingane wayithola ngempela wamthola umfana noma ewaphuma edlule kodwa wayithola uMabusi ingane isho sihlangana endleleni inhliziyo yami ibahlungu ithi yini lengane ingenza isilime ingayikhokha inkomo yami unaba ababili abaphila intombazana nomfana yini angakhokha inkomo yami Mabusi ngisacela nje ngichazele ethi wegogo ngeke ngoba ngiyazizwa inkulumo uyasho ukuthi waya kosibani bani kodwa wawudla umuthi wami wayithola ingane ngicela ngichazele ethi wegogo yini ngingakwazi ukukhokha inkomo yakho ngiyamcela sixabana nasendleleni futhi ngifuna sibingelelana ngababikho umuntu othukuthelayo ngiyabhodla ngoba ngizofa lo ngithi uMabusi wahamba nenkomo yami ngiyabonga ngiyabonga nje kakhulu mawami incazelo yakho sengizodlulisela ke kusisi uMabusi ngizwe ukuthi mhlambe ke kulokho kade kubiko umama kukhona yini okwaziyo mawukuthi uyakwazi mhlawumbe mase uyasichazela mawukuthi awukwazi futhi ke siyozwa ngawe siyabonga nje sisi wami ngiyabonga akukho engakwazi ngiyakwazi konke ugogo akushilo kuliqiniso mhlambe ukube ningazisile before naye ubaba wakhe umntwana bezoba khona sikwazi ukuthi sibone ukuthi sizokwenza njani yabo kodwa akukhona ukuthi ngiyanqaba mina ukumkhokhela ugogo iwona amandla engakabi nawo kodwa makuwukuthi ngikhuluma naye ubaba wakhe kwesinye isikhathi omunye umuntu uyikhulume naye enga-understand mhlambe makuyimina engikhuluma naye ukube mhlambe bekhona mhlambe naye bezophendula kangcono angazi yebo. Okay mama no ngiyakuzwa sisi ukuthi ke since umama echazile ukuthi uke wachaza ukuthi wawuthe ubaba wengane ozolungisa isimo kodwa le gwiqi kwagcina kwangasenzeki kodwa ngiyakuzwa ukuthi uyachaza ukuthi ubaba niyakhuluma naye and naye ubaba uthi uyafisa ukuthi ayilungise lonto mangaze manginephutha yini no imina engithi mhlambe ukube ukhona noma uchazelwa uyena ugogo mhlambe kukhona okuphathekayo beze ukusho ngoba kukhona lokho ukuthi mhlambe makuwukuthi benithandana nahlukana kube khona lokho kudelelana mhlambe mina mangikhuluma naye kwesinye isikhathi omunye umuntu uye abe nakho lokho ukuthi maseniya ngase imali nabone sengathi mina ngiyamqoqa awukwazi ukungena enhlizweni yakhe umuntu kodwa bengakaze angikhombise ukulo. Okay no ngiyabonga kakhulu sisi ukunqaba kakaze wanqaba. Okay so ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngoba siyazi ukuthi babukeli bethu igama once lakhipha imali ngisho inhlonzi ziyavuka endodeni sibheke phezulu so sonke isikhathi ngicabanga ukuthi umuntu uyakafuna ukuthi avuselele noma agqugqumezele njengoba umama ekwenzile njobe ezela umama into engithanda kuyena ukhuluma kahle uthi ngizogeza inhliziyo ngizogonyuluka nosisi ngendlela akhuluma ngayo uthi ngiyavuma konke akushoyo umama akukho okuyiphutha nangendlela ehlisa ngayo umoya nangendlela akhombisa ngayo ukuyithoba ukuthi ngiyazama ukukhuluma nobaba ngikhulumile nobaba and ubaba kodwa akakhombisi ukunqaba so ngicabanga ukuthi mhlambe sekumsebenzi wethu sowabadukuza TV ukuthi mhlambe sikwathi sikhulume nobaba mhlambe mangase sithi nathi sifisa ukungenelela sikhulume naye ubaba yipi indlela esingaxhumana ngaye naye sizama ukuthi sikhulumisane naye mama okwamanje akekho yebo khona angisahlali naye kodwa kwamanje akekho
akafoneleki la akhona, kungaba mhlambe uWhatsApp kuphela, kodwa ubethe uzobuya namhlanje, angazi noma uqinisile yini. Okay mama, no siyabonga nje kakhulu. Sicabanga ukuthi mhlambe ke siwadukuza TV esoncedisa ngakho ukuthi mayibuya nathi sikwazi ukuthi sikhulumisane naye siza ukuthi ke ikuphi okuzokwenzeka. Mhlawumbe mangase ngibuza nje kuwena sisi ke ubaba njengoba since engekho, wena njengoba sesifikile, umama esefikile, walibeka udaba lakhe noma isikhalazo sakhe, ingonyuluka yakhe, wena ikuphi ofisa noma ocabanga ukuthi uzokwenza njengamanje kusukela manje? Okokuqala mhlambe engingakusho ukuthi ngizokwenza, ngingathanda ukuthi ngimcele ubaba kaVumile ukuthi sisondele kugogo, ezwe naye iside likagogo njengoba nami noma elwazi udaba, kodwa nje ezwe iside likagogo, ngoba kwesinye isikhathi umuntu umetshelwa yimina, omunye umuntu kuye kube nalokho, uyabo. Kanti uma ezotshelwa uyena ugogo, mhlambe kuzoba ngcono, kuzoba khona iway forward ukusuka manje ke phambili. Siyabonga kakhulu sisi. Mhlambe mawami sengibuyela ngapha kuwena since usisi esekhulumile, ngithemba ukuthi uzwile konke akukhulumile. Mhlambe einkulumeni zakhe kwasekukhulumile, mhlambe ekuphawuleni kwakho nje sengidlulisela ke ukuphefumula, ungaphefumula nje uthini, uphefumule kusisi noma ucomment kwasekukhulumile. Ngiyabonga kuye uMabusi ngoba akaphikanga. Bengithi mhlambe uzophika ukuthi ingane yokuqala wayithola ngami. Ngiyakubonga ke lokho. Futhi hayi ngoba sixabana. Isho sihlangana endleleni nje sobingelelana. Inhliziyo yami nje ibibhadula ukuthi ngingamlapha uMabusi engabe sayikhipha inkomo yami. Lokho ukuvumile nami ngiyabonga. Siyabonga ke Ntombi Endala, siyabonga mawami ukuthi ke ukwazi ukwamukela inkulumo kaSisi, kwazi ukuthi nenhliziyo yakhe ithi ukuphola kancane. Ngiphinde ngibuyele kuwena ke Sisi Mabusi, sesibuzela ke nje sisina sesiyiwadukuza TV nguphumlano kaMhlongo ukuthi ke esikhathini mhlawumbe umama ake wasibala uthe mhlawumbe nahlangana ngabo 2010, mhlawumbe ke wena from ku-2010 kuze kufika kulesikhathi samanje, imiphi imizamo okwawayizama nani nokuya nje mhlawumbe gogo uyokhala noma ukhulume, akukho nje mhlawumbe okwakuzama noma makukhona ngicela nje ukuthi ukubalule sisi? Akukho engingakuchaza ukutheni okunganaki nje nanokuthi ugogo ngalesa sikhathi ubehlala emsebenzini, so nje khona angisho ukuthi mangithi behlala emsebenzini bengabuyi, bebuya, kodwa nje mhlambe nje nokunganaki izinto, akukhona ukuthi besixabene nogogo, cha. Okay, no ngiyabonga kakhulu sisi, ngiyakuzwa. Ngisengiyayicelela nje futhi ke okugcina ke manje ngemvumo nje ya colleague wami lapha esisebenzisana naye ukuthi ke mhlawumbe kulesi sikhathi ugogo azaza afike la inqamla lamazwi kade sihamba sijomba amanzi la yonke le ndawo, cishe wawa ngisho kuwa lapha yana. Ngicela nje uyidlulisele mhlawumbe noma ngeke ngize ngisho ukuthi ukuxolisa, but noma ikuphi ocabanga ukuthi ungakudlulisa kugogo since esefikile esephambi kwakho njengamanje, ema mistake noma emaphutheni asenzakalile. Ngicela nje uyidlulisa lesisekhona ngoba ngikuthanda kakhulu. Ngisho umlama ngase kuthiwa zigihlahla ngabe siyawubona umuzi kagogo niwiwade yodwa and nisondelene nje kakhulu, imizi nje embalwa uthi ufike la, amazwi nje okudlulisa ongadlulisa nje gogo nje. Yabona khona angeke ngikwazi ukuphika ngoba iqiniso ngiyalazi, and kwesinye isikhathi kuye kube buhlungu ukuthi umuntu aphike elazi iqiniso. Mina ngidlulisa nje ukuxolisa kugogo ngokuthi nginganaki izinto, because ugogo yena ungikhombisile uthando, ngoba emva kokuthi kushone lo mntwana lo washona, lo owalandela ngo2016 ngathi mangiphuma esibhedlela ngaye eMelville, ugogo wagibela waye eMelville, so kusale ngakumina, kusale ngakumina. Ngiyaxolisa kakhulu gogo. Ngicela umbone gogo, uyamcela umbone. Hayi kholutho mama. Ngiyabonga kakhulu ke Mabusi ukuthi uvume ungaphiki. Omunye umuntu bezothi hayi gogo uyangisukela, uyangiqambela. Ngiyabonga nje kakhulu. Iyodwa nje into efuneka uyenze, ngicela into yami lokho ukuthi ingane Mabusi fanele zizodla ukhamba lwasemsamo, zizokuhlupha kusekuncane, bazokuhlupha Mabusi. Mina nje ngibonga inkomo yami kuphela ukuthi bayakuhlupha benzani, wena
cabanga ukuthi fanele ubalethe kumina. Ngiyabonga kakhulu. Da siyabonga kakhulu mawami. Mabusi siyabonga nje singofakazi uma wami inhliziyo yakhe uyayipholisa kodwa inkomo yakhe uyayidinga njengoba eseshile kwesiyazi ukuthi thina ndle emnyama singabantu abamnyama sineziningi inkololo esikholela kuzona nesikhulele ngaphansi kwazo nezisiphilisayo nesiphila ngaphansi kwazo thina asingavumi sisaphila mawami ukuthi izono zethu ziwele kubantwana ngoba izinto mayigcina zingaqondisakanga einganeni sisuke seyihlupha zona thina bazali sesingasekho so nami ngiyayicelela mawami ukuthi ke kube khona ukulungisa nje bese shile umama kakhulukazi okuqondene nezingane okukababa ke siyakuthembisa ukuthi ke babukeli bethu siyathembisa ukuthi ke sikwaDukuza TV sizolandelela udaba sizama ukuthi simncedise usisi ngoba indlela akhuluma ngayo uyambona ngisho ebusweni ukuthi lento uyafisa ukuyenza and uyazisola ngendlela akhuluma ngayo kodwa ke naye udinga isupport so uyasho ukuthi uyakhuluma nobaba nasizozama ukuthi ke sisifike sikhulume nobaba mayesebuyile la akhona sizi ukuthi ke ubaba ikuphi angasincedisa ngakho ukuze kwazi ukukhipha inhlawulo kama wami mabusi sisi wami sesivala nje bengicela ukuthi ke mhlambe ungase nje ngibuze nje umbuzo ogcina ukuthi ke bese kuyisikhathi esingakanani abantwana ungabatholi nanokuthi ke iluphi usizo busuluzamile indlela nje busuyihambile until uzofike kumama nje bese kwazi ukuthi akusize nje siyabonga nje engakusho ukuthi ngithole lo mntwana oqala ngangina 32 ngineminyaka ewu32 khona bese ngizamile impela ukuhamba ngizama usizo ngangasizakala ngaze ngasizakala kuyena ugogo yebo no siyabonga nje kakhulu babukeli bethu niyayizwela ke nathi ukuthi niyayizwela nje nathi siyayizwela ngawethu ukuthi ke usisi bese hambile indawo zona eziningi ehluleka nje bese uzowayithola nje umntwana eseneminyaka ewu32 kodwa ngenxa yanansi intombi endala nayo isiphiwo eyayisinikwa umzali waso besicela nje intombi endala ke kulomsebenzi wakho omkhulu kangaka noyisimanga ubeke nje indlela otholakala ngayo ubeke nje nokukhulu ukuthi mhlambe nje ubuka wachaza ukuthi nenkampani usuzoba nenkampani uchazele nje babukeli bakho bezole ngomlomo wakho ukuthi ke usuhambe kanjani ikona kuphi indlela abangakuthola ngayo nanokuthi inkampani yakho ibizwa ngokuthini siyabonga ngiyabonga kakhulu sengine inkampani yami noma ingakasebenzi kahle ngifuna isiwasho singene ezitolo ngikhona ku Facebook ngikhona ku TikTok ngusikhuni somthombothi uMamthetho osethembeni nenamba zami ikhona ku TikTok yebo okay siyabonga kakhulu kodwa sewezame nathi ukuthi ke siyibeke inamba kamama lapha ngoba kusibo bonke abantu abazoya ku TikTok mama sizozama ukuthi ke siyibhale nje ecaleni ngoba uyasho ukuthi mama akakwazi ukuyimemorize ngekhanda sizoyibhala ababukeli bethu inamba siyibeke phansi inamba kamama indlela atholakala kuyona kodwa seshilo ukuthi ke usikhwini somthombothi siyabonga nje kakhulu indlela atholakala ngayo umama nje bese ishilo ke usikhwini somthombothi umama usikhuni isikhuni somthombothi umama uMamthethwa siyabonga nje kakhulu mawami sibonga nje kakhulu nakulina ababukeli bethu sicela niqhubeke njalo nothando onisipha lona nesupport yenu sicela nike subscribe ni like ni comment niphinde ni share siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu athele umusa kuleyo ndawo siyabonga ngiyabonga abaqala ngiyabonga mabusi thank you mabusi siyabonga kakhulu sisi wami siyabonga mama bamile nje hayi bafuna ukuhamba la